Bazalwane unzima umuntu athi esensindisweni angahlala eningi izinto ize ithele agijime awuthi akungisebenzele kanti problem yakhe akaze abethemba. So lithi iBhayibheli ke yilaba abamethembayo ubapha ngoba bayathola amandla amasha, and lamandla buwatholile awafika hlale ane-reaction. Niyazikwazi abantu? Kuthiwa uma bethola amandla amasha one kuthiwa bayagijima bengenzani? Bengakhathali. Angithi-ke manje mase kungena ukuphila kuwe usumkholiwe uNkulunkulu makuthi ugijima ungatholakali ngamanye amagama noma amadimoni ethunyelwa noma imimoya ithunyelwa noma izinto zabathakathi ithunyelwa kodwa ukugijima kwakho akunakukhathala manje azikwazi ukufika. Lozo ubhili once wakhathala Nkosi yami ulinda lezi zinto ekade zikufuba zifike zingene, usuphethwe ngumlenze, usuphethwe iqolo, usuphethwe izinso, usuphethwe ikhanda elingapheli, usulala ngamaphilisi noma uvuka ngamaphilisi uzuvuke inkinga ukhathele. Bathi ke bazalwane ubude bendlela uyakhathazana ngathi noma seNgiyisrayeli nokume eGibhithe. Ubude bendlela sahamba sakhatha bazalwane nguwe lokhuluma ngaye akusona istory lesi ukhuluma ngawe. Haleluya. Amen. Uma uzinikela wena ekutheni uyohamba ngikhathale sizobamba izinto. Yazi ngani ngimtsheleni lento yokuthi umuntu athi ekhululiwe waphila uhambe kudlule 3 weeks, 1 month, 2 months, useyabuya futhi uphethwe ile leyo ngiphethe ngesikhathi indlela ahamba ngayo. Amen. uNkulunkulu akwazi ufika kukhulule athi kuphelile ubuzwe kuwena ukuthi uzizwenza nathi uthi ngiyaphila. Uyaya 3 weeks, 3 weeks down wena futhi imoto is in breakdown. The problem is maintain ukuphiliswa kwakho, maintain indaba yakho noNkulunkulu. Haleluya. Uma ungakwazi ukumaintaina leyo nto uzohamba endleleni abuye amadimoni ethi ayabuya phela wakhathali wona azotheka ukuthi uyahamba yena ukhathali. Sebekuthiwa nje abamethembayo uJehova bagijima bengakhathali ayahamba amadimoni. Ngimtshele bafowethu uma lifika leliya ebelokuphathisa ngezinto alingeni lithi ukhathele liyolanda astrong kunalo 7 ubuye u7 uzongena kuwe. Amen. Uma izinto bekuthiwa ziyakuphatha nje kuyothiwa ke hayi isifila ifunction at all. Kanjani ngoba ngangiphilile endleleni kwathi uNkulunkulu umuye esibhedlela kodwa asiswa noma mfowethu ayisafunction asikwazi uderizer lento yakho nje ifile futhi uma soqhubeka siyiyeke khona izobulala nalesibili. The worst part. Amen. Ngubani owakhe leyo nto? Ugijima kwakho ugijime ufike lapho usubona khona ngazi ususekwenze njani bazalwane ngoba ivangeli lisinikeza amandla amasha every day. Uma ungulo muntu othi mawuvuka ekseni ube suthi eminyangweni wezulu good morning Nkulunkulu ngizobonga ukuthi ngilale kahle kade ngacindezelwa kodwa sesikwafika lo mfundisi wangikhulekela ngizwe ubuthongo obumnandi ngoku ngizobonga ngizothi noma ngiqala usuku lwami ngiqala usuku ndinokuthula ngizwe izethembiso ezishuwa nguwe zenzeka kimi. Kanti unzima yini nomthandazo bazalwane? Amen. Uvuke ekseni nje before uhambe noma nje usuyolala ube sothi bengithi mangibike
emazulwini ukuthi sengiyolala. Ngizwile ukuthi kunoNkulunkulu ongozela ongalali. Lezi zinto ebezingihlasela ngoba ngiyazi ukuthi wena usukhona futhi ngethembisiwe ukuthi kusukela manje zonke bezengigqilaza ngeke besabuya. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uzongivikela. Kanti inzima ilento bazalwane wami. Kodwa kukhona abasukuma bengathandazi. Abalala bengathandazi. Athi umuntu ubukade ubikelwa njalo wena mawuzolala ngoba ukucindezela. Inkosi yami sekufike leso sikhathi ngcono ngidla amaphilisi ngayizwa lento mayifika usukhululwe ngisho kuleyo nto. Amen. Kodwa okukhululile usumkhohliwe umkhululi wakhe. Haleluya. Isimule siyakhuluma noNkulunkulu, siyayibika kuye sivuka, siyayibika kuye sihambe. Uthi omunye umuntu avela avuka ethi kade kokoroshela namathelefoni. Lindiza lehamba. Hey, bantu bayibuka izinto. Uthi uvuka unjalo nje umzalwane. Ungalibotanga uNkulunkulu. Haleluya. So bathandekayo ukwethemba uNkulunkulu. Uyasithemba. Omunye uyathi mina ngumuntu abanye abantu mabefika kuyena ngibasiza. Kodwa laba bantu engibasizayo uma sebengifika bangishiya. Noma bona laba bantu engibasize ngibona abantu abaye bangibize ngamagama. Haleluya. There are things bazalwane efuneka zenzeke kuwe ngoba uNkulunkulu uyakuphakamisa ngazo. Uma befika kubantu bafike bakhulu basize balekelele ngeinto zonke kodwa uma kuyithemi yakho bangaqhamuki instead bahleke nabahlekayo. Akuyona imistake kuNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu uzokuqinisa. uNkulunkulu uzokukhombisa ukuthi awuhambe awuncikile kuba uhambe nabo uhamba nami njengoNkulunkulu. Kukhona abantu abaye bathi sebebhekene nezo inkinga ba-elevate noma baphakamise ama-problems ukuthi usuzonda lo bukade umsizi ongasakubheki. Ungathi mawuhambela abantu emngcwabeni ngoba ngingathi emngcwabeni ngobe ngikufile ngeke ukubone ukuthi ufikile. Ungathi mawuhambela abantu esibhedlela ucabanga ukuthi wena umulele le ngqondweni wakho uyababala abantu abazofika. Uzofika usibanibani ngoba kanje ngihambela nosibanibani uzofika. Ma bengafika ube siyabazonda uzogula mo. Uzoguliswa nokuthi manje uguliswa ukuthi abantu abafika. La kulinde ukuthi bawufika. Uzogula mo. Amen. Ulokuthi bawuqhankqaneni abasangibheki awufakwanga yithi esibhedlela omfowethu. Ufakwe izifo. Awufakwanga yithi. Uma ungamkela ukuthi thina siyakuthandazela sengafikanga then unenkinga uzogula mo. Usuphathwa idepression yokuthi manje abafika abazalwane. Haleluya. No iqiniso bazalwane. Nina nisebenze ngathi niguliswe yithi na ungena esibhedlela. Hawu abafiki. Abangibonanga. Haleluya. Niyezwa mama umkhokheli. Bazalwane, nginqanda ukugula okwandiswa umcabango. uNkulunkulu kufuna when you are alone. Akuzo naye ungazungeziwe ngabantu. Alibonge igama lenkosi. Bonga abantu uma bengafiki, ubonge noma befika. Sometimes the absence of people is a present. Hallelujah. Sometimes umnandi bazalwane lento imnandi wena leyo ubona ihlobo zakho zikhona. Uyibona ihlobo zakho eseduze. God is not all the times that you will see ihlobo zakho eseduze. Ngafika ngumfundisi. Kodwa mina bekwenzeke hey nino bazalwane ngiyanthanda. So much. Ngiyanthanda. Hallelujah. Manje angifuni
sisafarishe kuma-depressions. Bantu abasha, into iBhayibheli angabikho umuntu odelela ukushaya. So ukudelela kobuhlobo bakho, it's when umuntu omdala take over in your place. Ngiyenza ukuthi. So ningayiyeki lo nto yenza. Ngiyenza ukuthi when you see ngoba usubonile wenza into efana ngabe yenziwa uwena. Ngiyangizwa ke lo. Sinjalo ke thina mangabe sishumayela, siyashumayela siyafundisa. Ungamyeka umuntu omdala aphathe umshanyelo ukhona. Aqala once waqala mhlawumbe ubungabonanga kodwa umphisa. Ayibambe lapho mama ngicela ukubambe. Ngiyezwa kwazaba. So ke iBhayibheli malikhuluma lezi zinto liqonda ukuthi siyodliwa izinto ofana zitholwa uwe zidliwe umuntu omdala ukhona. You lose. Ukuthi angabikho umuntu odelela ubuhlobo bakho. You lose. Hallelujah. Ngikhuluma ke ukuthi manibona umama ukhokhela ezolungisa la ngaphambili umsebenzi womuntu omusha. You see into mayirona yaphakama ukuyolungisa. Hallelujah. Ama-standards abalulekile kumuntu. Ngiyengizwe ukuthi umuntu uphila e-double standard. I-double standard ivame ukuba no-wrong uma usuphila double. Amen. So lezi zinto zi-involve noma zithinta nina youth ngqo. Ngoba nina nisenesikhathi. Ngikhuluma nge-vision, ngikhuluma nge-standards number 3, ngikhuluma ngama-principles. Principles of life. Amen. Kuyenzeka ukuthi umuntu aphile with a vision. Kodwa i-standard sokuseka i-vision singabikho. Ibe simpili yalingana. Amen. Mhlawumbe mangiveze nje isibonelo sokuthi wonke umuntu ufisa ukusebenza. And the main purpose yokusebenza yini bazalwane? Inhloso. Yini? Yeah. Sonke sisho njalo? Sonke sivumelana ukuthi usebenza ngoba ufuna imali. Alright? Mina ngivumelana nalokho. Ngedwa. Angivumelani nalokho. Usho ukuthi uma ngasube nemali wena ngiyakusebenza. Usho ukuthi wena mangase nje kuthiwe nje kusasa sikwabela nangu 5 million ngeke usebenze wena. Because utholile vele inhloso. Manje nithi inhloso yokusebenza imali. Ngeke usebenze. Now seniors understand ke le ndaba yabafuna ukuxoxa naye. Mangikhuluma ngama-vision standards and principles. Awusebenzeli ukuba nemali. Ukusebenzela ukufisa noma ukuphumelelisa izifiso zempilo yakho. No, not imali. Not imali. Amen. Imali, it's a part of the journey. Hallelujah. Angithi njengoba siphila nje bazalwane. Ke sibonisane ngayo ngithi mina uzizwa njani njengomuntu omusha okholwayo. Mhlawumbe sithi nakulesi sikhathi esiphila kuso. Uyabona yini amaphupho efezela? Uyayibona yini ukuphumelela? Amen. Uyayibona yini izinto oyiplanele zona la ekhaya sikhulume ngo5 years umfundisi. Sathi ake sisebenzise lo 5 years. 2025 to 2030. Sathi lo 5 years sifuna
ube nomphumela obonakalayo. Amen. Ingezwi kanti siqhisa umuntu ongena purpose. Ngoba uma ungena purpose noma into uyithatha ingena kuwena awuyazi uzoyenzani. Haleluya. Uyabona nje mangase kufika umuntu mangidingi afika kupida imali akunaleta imali. Nawo ngakuxakela uzoyithini. Bafe bakutshela abantu baneze izinkulungwane zemali lezi. Noba bangawugxisha ukuthi zezinkulungwane kodwa lo mbuzo ukuthi ngeze ukuthi zezinkulungwane but uzoyithini? Uzoyithini? Ingcebo yebo kodwa uzoyithini? Ngoba wena awunayo license yokudayisa. Okokuqala uyazi ukuthi idayiswa phi, okwesibili awunayo license yokudayisa le. So ke noba ngathi nani idayisa abantu ungahlala nje ngutshela abantu ukuthi hey nginengcebo enkulu kabi mina kodwa ke kuyenze lutho. Amen. So sizoqaqa lezo zinto ukuthi sihlezi nje abanye bayafesa. Abanye bafaka ama-CV, abanye benza lokya, abanye benza lokya, kanti ingqondo yakho igcwelele ukuthi ngidinga imali ukuze ngiphumelele. Uphinde futhi ukuthi ngidinga ukuqashwa ukuze ngiphumelele. Amen.